Ngizonemukela namhlanjena ngifuna ukubonga yini ingezo ngaphandle kwenu bafowethu ngaba kuhlangene kangaka ngokuthi nibe nothando nibambisane nomeya wethu weZululand nomeya wethu wabaqulusi bese befaka isandla bengasho ukuthi bengabantu besilisa bethi thina siyazazi lapho esivela khona sivela kubantu besifazane ngeke sihlale singalidumeki usuku lwabo. Ngiyanemukela ngalawo mazwi nginemukela sengizohlala phansi ngifuna ukuthi bantu besifazane ningazenyezi bantu besifazane ithandeni bantu besifazane sapothanani bantu besifazane yazisanani bantu besifazane uNkulunkulu wanipha ukuba nibe ngabaholi wanipha ukuba nikwazi ukuhlala emzini indoda ingasekho niphathe imizi yobaba futhi wanipha ukuthi nikwazi ukuphatha ngoba nakuphatha ensimini yase-Edeni ushilo lapho mfowethu ukuthi le ndaba yaqale Edeni iqale Edeni usuhlakaniphisa umuntu wesilisa umkhombisa zonke izinto azenziwa uthi ziyenziwa wazenza wahlakanipha. Ngizosho njalo bantu besifazane namhlanjena zikhona izikhulumi zethu siyanithanda thandanani nisapothane bantu besifazane iqhenyeni ningavumeli abantu besilisa bedlwengule izingane zenu obaba nithule nifele phakathi ngoba nithi bayanonda. Asithi enough is enough. Enough is enough. Sukumani nime bantu besifazane sukumani nime nimele izingane zenu nimele imizi yenu nimele lelizwe ngaphandle kwabantu besifazane lelizwe lifile.